Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka izisho. Ake sihambeke sibheke izisho ezimbalwa nezincazelo zakhona. Isisho sokuqala esikuphathele sona ukubangwa nezibi. Lesi simo sokukhuluma sisho ukugula kakhulu, ugulela ukufa. Isisho sesibili sizosibheka ukubambana ngesihluthu. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukulwa. Isisho sesithathu esizosibheka ukubanda esiswini noma emathunjini. Kanti lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukushawa uvalo. Isisho sesine sizosibheka ukubamba amagqubu. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukungaxoli ngokushesha uma kukhona abakwenza okubi. Isisho sesihlanu sizosibheka ukuzibambela amathuba. Kanti-ke lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuzenzela into ungaceli muntu. Isisho sesithupha sizosibheka ukubanjwa inkunzi. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuhlaselwa abantu bakuthathela izinto zakho. Isisho sokugcina sizosibheka ukubeka indlebe. Kanti-ke lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukulalela. Asibonge ukuthi ubingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde siqanqe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye uphawula wakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.